hallelujah, Areko, ayo fana no spusada. Sakubengele phezu kwamukela umbule emakhaya kweSimanzonze lethela khona indaba zamaskandi ehamba phambili nefika ngesikhathi. Ngaphandle kokuthi ihlabele kuzo indaba zamaskandi engikuphathe zona, asiqale sidlulise amazwi enduduzo emndenini kababa uSiphuzo Sabatwana, ubaba uMbili. Sitholile-ke indaba saphinde saqinisekisa futhi induna yakhe noma ngathi yena obemphethe washo ngempela ukuthi cha, ubaba uSiphuzo usendlulile emhlabeni. Akedlulise-ke amazwi enduduzo kuyena umndeni ney'hlobo nabalandeli bamaskandi woganga. Ubaba uSiphuzo-ke ubaba odlale indima enkulu futhi uwumuntu othandwe kakhulu la endimeni yamaskandi. Ake ngihlale kuze indaba zamaskandi ngikuphathe zona nizoqala zokuthi emva kokuthi-ke kube khona ingxabano phakathi kwaNgizo Mfamchulu nabaculi besigospel engabalwa khona uThini Yazungu. Okutshusa abantu abaningi ukuthi kubonakale yena-ke uKhuzani eyaseMandaba. Lapha abhale khona kuFacebook wathi udinga itiye ngokuphuthumayo noThini Yazungu. Abantu abaxakekile ukuthi ngempela ngabe ufuna ukuthini uKhuzani manje basefuna itiye emva kokuthi kade uxabane yena uThini Yazungu naye uNgizo Mfamchunu. Ngizokhumbuleka ukuthi uNgizo Mfamchunu naye uKhuzani sebeyikuku nepaka ekubeni kade kungabantu impela bebesondelene, kodwa-ke manje sengabantu impela bangezwani. Ube sesho uKhuzani ngempela ukuthi ucela itiye, nangempela usevezile ividiyo washo ngempela ukuthi cha, itiye lihambe kahle noma engadadulanga ukuthi ngempela kahlahle leli tiye belimayelana nani, kodwa sekuphethe ku-proof ngempela ukuthi kahlahle leli tiye noThini Yazungu kube yinto eyenzakalile njengoba uyibona ividiyo. Nice. Ngoleli phele lizosusa ivulungile. Eliphele lizosusa ukukhuluma okukhulu. Yithi engenaluze. Yithi abantu bona ukucelela umuntu uzabeni semhlabeni ufela ukuthi ngayithi akusekho kuyo. Akusekho kunyithi. Baphila abantu. Hayi linawushukela manje. kweSimanzonze izona indaba engikuphathele zona futhi hayi ngikuthembise ukuthi ngokuzayo zokuphathela ukuthi kahle kahle leli tiye belimayelana nani njengoba beliphuthuma kanje. kweSimanzonze izona indaba engithe ngaphathela zona thina nesithamo. Siyabonga. Ngaphambi kokuthi ngicabange ngicela ubuza ukuthi ngishada namhlanje ngiyeke ungijikele. Ngaphambi kokuthi ngicabange ngicela ukubuza ukuthi ngishada namhlanje ngiyeke ungijikele. Ngaphambi kokuthi ngicabange ngicela ukubuza ukuthi ngishada namhlanje angiyeke ungijikele. Baningi befika empilweni yami sehambele endlini uthi ugcineni babuye bajike wena ngeke ujike yini. Baningi befika empilweni yami sehambele endlini uthi ugcineni babuye bajike.